Asifethu ngiyacabanga la. Ya kwenziwa yifethu ukusuka enkandla eThekwini. Yazi usuka enkandla eThekwini 200 km. Yeah, ngiyakwazi. And futhi kuyafana ukusuka eThekwini uze enkandla sewubuya 200 km. Yeah. Kodwa khona into engixakayo la. Ukusuka kulele kumsombuluko uya kulesihlanu 5 days. Kodwa kusuka kulesihlanu uya kumsombuluko 2 days. Ngabe ifele leyo nto leyo. Ani lo president oshintshiwe ulokhu njani? Lento ibingenzeki sekhona uZuma. Uriel Maphosa lo wenze lento. Angithi uyambona la. Lo kuzane lo. Ngazi phina but lo. uRamal Maphosa. Lo. Hayi uRamal Maphosa, Uriel Maphosa. Hey manje. Lo muntu uthathiwe phela. Yeah. Cabanga ukuthi yonke into mfethu izolunga ngokuthi seku right. Hawu baf, kade ngithe seku right mina.